Sanibona ngane zakwethu. Mina ngibona ukuthi usuku lekhe ngidimuzulu nizenzofika la ukuthi ngiyahlonipha futhi ngiyazi inhlonipho ngizoqhubeka nayo. Angizukuthi sokunikeza lokho ngikhuluma nenhliziyo yomuntu othandizwe. Angikhulumi nomuntu otshalela ngoba ngibona ngiza ngifika lethi nje abanye begxeka. Abazi ukuthi nginikela ngempilo yami ukuthi noma ngingafa noma namanje ngoba nginika kungakhulu isibhamu lapha phezulu ngofu. Kodwa khona umuntu ohlala nokugxeka. Hlala nje ukugxeka kuphela. Akesimo ukugxeka akuyipilo ukuthi wenzani. Ngeke ngisuke izwe ingaka. Ngoba phela umuntu uzokhuluma umuntu nikuthatha kushoyo noma ningakuthathi. Kodwa singathi sesila bese sehlukana phakathi. Angikhulumi umuntu njalo.